We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ubaba ongizalayo wayefuna ukungenza umhlatshelo wesithwalo sakhe. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Bengihlala nobaba nomama nabafowethu ababili. Ubaba wayenguthisha kwezinye zezikole abuye abesembonini yamatekisi ngoba wayenawo awu-9. Wayehlonishwa-ke emphakathini kwaziwa nje ukuthi ubaba indoda yamadoda enezinto zayo. Sikhule kahle thina ngoba sakhula singakwazi ukuhlupheka sithola yonke into esiyidingayo. Umama wayezidayisela amazambane edayisela izitolo ezinkulu enemoto ubaba amthengela yona yokusebenza. Ubaba-ke wakha indlu ewurondo egcekeni kudala. Le ndlu wayengafuni kungenwe nanoma ngubani ngoba ethi ngeyabantu abadala abazwani nesiphithiphithi nomsindo. Kwakungena yena njalo ebusuku eyobeka ubisi ayelufaka kukhamba. Ngisho umama wayengadlaleli kule ndlu. Ngelinye ilanga ubaba washonelwa ilanga engakabuyi. Wafonela umama emcela ukuthi makafakele mina ubisi kukhamba ngiyolibeka kurondo. Ngingangeni phakathi ngivule kancane ngiphushele ukhamba ngaphakathi bese ngiyavala. Ilapho-ke le nyoka eyangibona khona yangifuna ukuba ngibe umhlatshelo wayo. Ngenkathi sengifuna ukuvala isivalo kwazwakala umsindo ngaphakathi. Angizange ngime ngiwulalele kodwa ngavala masishane njengokuyalelwa ngumama ukuthi ngingangeni. Silale-ke kuthi ebusuku ngiphuphe ngihujwa inyoka, ngibaleke ngize ngiyongena ekhaya nayo ingene bese iyongena kurondo. Ngiphaphame ngihefuzela ngizibuze ngale phupho. Ngivuse umama ngimchazele iphupho engiliphuphayo. Ethi umama ayi iphupho nje elindlulayo hamba uyolala. Ngibuyele-ke endlini yami ngilale kodwa kungasalaleki sengiyasaba nobuthongo abusafiki. Ngigcina ngizumekile-ke libuye futhi leli phupho lenyoka. Ngiyiphuphe-ke manje ngathi isikhona la endlini engilele kuyo ifuna ukungiluma. Ngikhale ngimemeze, ngiphaphame ngijuluke ngimanzi ngithe nte. Kwase kusile vele sivuke silungisele ukuya esikoleni sihambe. Uma sibuya ntambama ubaba kuqale yena ukubuya esikoleni. Vele sasingafundi esikoleni ayefundisa kuso. Simfice edla endlini benomama. Sibabingelele-ke ebese ethi umama, yazi baba namuhla untombazane akalalanga ebusuku ethi uphupha inyoka emhubhayo. Emlandele waze wangena la endlini, yajika yona yayongena kurondo. Ubaba ayeke nokudla ethi, ngempela ntombazane uphuphe inyoka. Ngivume, ethi ayi, kukhona okurongu-ke namhlanje la ekhaya. Sixakeke sinomama ukuthi usekhuluma ngani ubaba. Embuze umama ukuthi, baba uthini manje asikuqondi thina. Ethi ayi mama, shuthi kunesitha lakhaya esizingela umntanami. Ayeke kwalokho kudla ubaba asukume simbone ephuma eya kurondo esehlinile nje. Siqhubeke-ke nokudla nathi umama akale amazambane akhe. Ubaba ahlale isikhathi eside kurondo eze ephume sekushaye u-8 ebusuku. Simbuze ukuthi ubeselele yini kurondo nakhu ehlale isikhathi eside kangaka. Ethi uzumekile kodwa masimbheka kukhona osekumphethe kabi, akusuye ubaba esimaziyo lo. Sibashiyeke nomama siyobhala ama-homework endlini yethu. Siqede ukubhala ama-homework sithe sesifuna ukulala engibize ubaba. Ngiye kuye ngimfice uhleli nomama.
ethi angihlale phansi kukhona into akafuna ukungazisa yona mina ngedwa. Ngihlale phansi-ke nami ephume umama. Ethi ubaba, ntombazane yami, okhokhomkhulu nezalukazi zalapha ekhaya zikukhethile ezinganeni zami ezikhona, zikhethe wena ukuthi ubanakekele lapha emsamo kuRondo. Ngimangale-ke manje ukuthi kungani kube yimi ngimncane bekhona abadala kunami engibalamayo. Ngithule-ke eqhubeke ethi, ayikho enye indlela kuzomele ngivume, sekuzoba yimi ozoya kobeka ubisi kuRondo, ekhona noma engekho. Kuvumeleke ukuthi kungene mina lapha, kusukela namuhla ukuya phambili. Sisakhuluma kanjalo engene futhi umama ahlale phansi. Eqhubeke ubaba ethi, kuzomele manje ahambe nami eyongethula-ke kogogo ngokomthetho walapha kuRondo. Wathi kumele ngikhumule-ke izimpahla lezi engizimbathile ngibhince nali ithawula lempangela elithelwe ngegazi lenkukhu. Ngibheke umama ukuthi kukhona na azokusho, ngimbone ezibhekela phansi engafuni nokungibheka. Ngixakwe nangumama-ke manje ukuthi kungani engasho lutho ngoba uhlezi ekhuluma nje makukhulunywa kodwa namuhla ubheke phansi elokhu ecwayizela eduzane. Esukume-ke ubaba engindlulisele leli thawula lengwe, ethi angikhumule ngizomfica emnyango engilindile. Ngikhumule-ke ngibhince leli thawula ngibuke umama. Ngimbone ecwayizela eduzane sakubamba izinyembezi. Nginqene nokumbuza ukuthi kungani kube yimi engiya kuRondo. Ngiphume-ke sengibhince leli thawula elinegazi lenkukhu. Ngimfice ubaba emnyango engibambise ukhamba olunobisi ethi akuqale mina phambili. Ngindluleke sifike kuRondo ethi angivule isivalo. Ngithi mina baba angeke ngikwazi nje angithi ngiphethe ukhamba ezandleni. Ethi angilubeke phansi ngivule. Ngizibuze ukuthi kanti kungani yena engangivuleli ngoba mina ngiphethe. Ngilubeke-ke phansi ngivule, ethi angingene mina kuqala. Hayibo nangu ubaba engiphushela kuRondo yena ehlehlela emuva. Ngime emnyango ngingangeni, engibuze ukuthi ngimeleni ngoba kumele ngingene ngaphakathi lapho. Ngithi akeze yena ezongena kuqala. Phela ngiyakhumbula ngalosuku angithumile ukuthi ngizombekela lolu khamba, ngezwa umsindo ongajwayelekile manje ngiyesaba-ke ukungena. Wangithethisa-ke ethi masingaphikisani angingene ngaphakathi uzongithola khona. Nganqaba ngama nami emnyango. Weza waqala wangena ethi angingathuki uma ngibona ugogo ohlala la. Ngathi uma ngingena ngahlangabezana nenyoka engakanani ikhamsile. Ngavele ngathuka ngamthela ngalolu bisi olwalukukhamba, ngaphuma ngabaleka. Ngithe ngibaleka ngezwa umsindo kababa ekhala ngaphakathi. Ngalahla naleli thawula ngayongena endlini, ngafica umama ekhala. Wamangala engibona ngingena wasukuma wazongihaga wangibambisisa ekhala izinyembezi. Sesikhala-ke sonke wathi umama, mntanami ngiyaxolisa bengizozisola impilo yami yonke ngalento ukube ike yenzeka kuwe. Kuningi obufihlelwe khona, ubaba wakho uthwele manje bese kudingeka umuntu ozoba ngumhlatshelo walesithwalo sakhe. Isithwalo sakhe-ke sakhetha wena mntanami. Kube nzima ukwamukela nokukubheka ngenkathi ubaba wakho eqamba amanga ethi ukhethwe ngamadlozi alapha ekhaya. Ngizamile ukunqaba kubaba wakho, wangithembisa ukuthi uzongidubula kanye nani nonke. Ngiyaxolisa mntanami ngibonga ukuthi akwenzekanga lutho kuwe.
Amazwi kamama-ke lawo awasho ekhala engigonile engithela ngezinyembezi. Ngamtshela-ke ukuthi kuRondo ngizwe ubaba ekhala angazi ukuthi kwenzakaleni, singaya ukuyobheka yini mama. Wathi umama asengayi kobheka, vele into okwakufanele igcine yenzekile uma eke wahluleka ukuletha umhlatshelo. Ubaba wakho udliwe yisithwalo sakhe. Asingambheki into okumele siyenze asithenge ipetrol sishise lo Rondo khona manje ingaze iphume lapha ize kithi le nyoka kababakho. Sekukhona nabafowethu nabo sebaxakekile ukuthi kwenzakalani manje. Umama wathuma oyedwa ukuthi akaphuthume ayothenga u5 litha kapetrol. Vele sasihlala eduze negaraji. Wabuya-ke umfowethu nopetrol, sathela iRondo ngaphandle salayitha. Kwaqhuma into ngathi ibhomu kuRondo kwasha kwangqongqa. Kwaphuma nomakhelwane bekhishwa ilo msindo ongaka ozwakalile. Babuza ukuthi kwenzakaleni, sathi kushe indlu ubaba engaphakathi, sesikhala sonke. Wacishwa-ke umlilo kodwa azange atholakale ubaba, sangcwaba umlotha wodwa. Kuthe emva komngcwabo aqala afa amatekisi kababa, amanye umama wazama ukuwathengisa. Kuthe nje uma kuphuma izimali zikababa zasemsebenzini, umama wathenga enye indlu sathutha sayohlala kuyo. Le esisuka kuyo kwaba nzima ukuthi idayiseke. Umama wagcina eyipha abomndeni bakababa. Umcebo kababa waphela nje wonke. Ngasinda kanjalo-ke ekubeni umhlatshelo wesithwalo sikababa. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous usibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.